Uthi izwi lakho baba uthi iBhayibheli lakho lithini? Lithi izwi lakho baba lithi likhali njengommeso lenhlangothi zombili. Lapho ulithumela khona lifike lisike kanti nalalisuka khona liyasika. So ingakho noma yipi into yenzayo muqale ngezwi usuvule omunye umnyango ukuthi amanga wangeni iroom yamanga ayisekho ngoba lento ishow iyakusika nawe ukuthi kambe ngikhuluma iqiniso noma anginga ukuthi ngiyogwaza wena ngikwaza mina ngikwaze wena shuthi icije indawo zo2 izwi laNkulunkulu izwi ngeke uphinde ulifake lesami ubuyisa nami ngiyahlabela ukambe ngithe shuthi lapho sekwenzela ukuthi ungalapha abanye abantu ungalapheki nawe liyakwelapha wena olapha ngalabantu into yenza kubantu mase ngiyikhipha nje ezwini sesikhuluma ngezelo into yenza kumuntu nawe fanele ikusize akumelanga wenza into engakusizwe engakusizanga ngalutho ukuhlala nje kanje uthola ispace sokukhuluma kuwumusa konke lokho ngoba awukho proud ukhumula ibhloko usathana umkhumuli anda ukuthi abonakala ukuthi nangu unqobo usathane akafuni ngesigodlo sakhe mawunyakazisa isigodlo sakhe wenza ngakho konke okusemandleni ukuthi akuthola adile nawe kuba khona izimo njengoba ngeke ngasho previous ukuthi empilweni yakho mekuzoza into ezinkulu lezi ezincane kufanele inyakaze ngoba idedela into ezinkulu mangase kuze umongameli la ungabona abantu engathi bayahlehla noma bayabaleka cha abantu phela umongameli kufanele bamdedele ukuze athole indawo yokungena so zinyakaza kanjalo into ezincane uma sekumele kwenzeke izinto ezinkulu empilweni yakho that's why ngithi ngine inthiwa yini ngento ngesingisi privileged nginenhlanhla yokuthola ispace esikanje ngoba nami ngiyalapheka hayi kancane mfoka manana manje mfoka manana uthe ufuna uzivulela ngomkhuleko namhlanje awusibambe ncako balaleli nami ngizokhulekela kumuntu engimaziyo ukuthi uyayisiza impilo yami kahle kuyinhlanhla ukuthi ngibe kule ndawo uNkulunkulu wethu oyingcwele nonguyise wenkosi yethu uJesu namhlanje ekseni sibonga ukuvuka nje bakhona besilale nabizolo sajabula nabo kodwa balitholanga ithuba lokuvuka hayi ngoba beyiwula noma bengahlakaniphile kepha bese kuyisikhathi nathi osivusile asihlakaniphile kunabo noma sikho ngcono kodwa uNkulunkulu wethu namandla kunalento osayibekile phezulu kwezimpilo zethu baba wethu oyingcwele namhlanje ekseni sithi wena ngubayede igama lakho izibongo zonke esifanele wena uNkulunkulu wethu oyingcwele kuko konke esidlula kukho nesihamba kukho uNkulunkulu wethu namandla usukukhona wena uthe ubona la ngingaboni khona abantu udinga umuntu oselahlekile noma osedukile impilo yakhe siyabonga uNkulunkulu wethu namandla ukuzivulela ispace esikanje hayi ngoba moya ingcwele sihlakaniphile noma sasazi ukuthi sothola ithuba lokukhuluma kanje ngeimpilo zethu kepha moya ingcwele uyibekile lento okuthina ukuthi sikhuleke ezwini lakho siyabonga uNkulunkulu wethu namandla onke sibonga moya ingcwele ukuzivusa wathi wena uthe wena ezwini lakho wasaze samahlule ezweni zomabethu wasingcwelisa wasibeka abaprofeti kwizizwe zonke siyabonga moya ingcwele egameni lika Jesu waseNazaretha wena wedwa esaziyo ngaye ukuthi siyakunqoba wena wedwa esitsheliwe ngaye nesinento ngaye ukuthi mhla siya konke siza kuwe siyokuthola ukusizakala siyabonga uNkulunkulu engcwele nguJehova Jireh igama lakho nguJehova Nisi nguJehova Al-Shaddai nguJehova Balperizim ufohla la ngingafohli khona muntu siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni nasegazini lika Jesu waseNazaretha abalaleli moya ingcwele besalalele benze understand ukuthi azile ukuzopraise impilo zethu kepha sizokhumula usathane ibhlukwe la ngaphansi ukuze abona ngalo ukuthi akasoza ubuso umhlaba uma kusekhona uNkulunkulu njengawo siyabonga Jesu
hamba nathi iba nathi kulolu hlelo in Jesus name. Akube yolakho lolu hlelo ungabi ngelethu singenze ukucabanga kwethu konke sikwenze ngenhloso yakho in Jesus mighty name we pray amen. Amen. Hey foka manana uyayidela zonke izimfu zakhe afune yodwa lahlekile zithi khona iboshelwe khona zo99 kodwa abe nalento yaleyo yodwa lahlekile unalento yokuthi uNkulunkulu wathi ezweni lakho ngiyokulandela moni kuze kube sethuneni okushutha akamdeli umuntu owakhe akamdeli wakhe umuntu akamdeli uyasho umhlabelo ohlabelela kangcono uthi angimdeli umuntu wami noma ngabe izimo zithini kodwa ngiba nalento yokumnyakazisa njalo ngimkhumbuza nje ukuthi noma yinini usengabuyela mina ngisho ukuthi manje ngalezi insukwana kunezinto ezisukayo kumina kunezinto sengicabanga ngenye indlela bengidayisa amavesti phambi kwakajem ngithe ngiyabuya izolo wathi umlungu wakhona odayisa khona thatha itafula thola amavesti noma wathi 150 uzohlala la ngalokho uzoyiphendela indawo ngoba indawo yakho ngiyithatha umuntu buya nekhalibhothi nekesi ubeka amavesti akho noma wathi 200 isifiso ngiyakwazi wena ngathi mina anginawo wathi kulungileke awuzame no ngizowathenga mina amavesti amnyama today namhlanje ngiyohlala phansi ngoku ngizowathenga ngoku ngazi ngizowathenga lo ngiyohlala phansi ngizowathenga uNkulunkulu ngicela ngisize lento engisho isentizwa ngiyohlala phansi ngidayisa amavesti ngibuyise isithunzi sami ngoba manje lento bengingayicabanga ngabefore ngize kulolu hlelo ngeke ngikhuluma amanga kodwa ngokukhuluma kubuyile enhlizweni yami ngize ngasho ngathi mina kuzinto ezibuyayo bengiyobheka indawo yami nje kaJem phambi komnyango kaJem kukuJem lapho Jem School way kungenzeka ukuthi yazi nanabantu abafuna ukuzokusupporta befike uPine Street nje Jem School way la kudasa khona uniform engane school bathenga ama uniform baphuma bathenga amavesti engane la kuthina ngaphandle akhona into yasangaphansi kodwa bengiphila kanjalo I was renting a flat elakhani chambers ngokudayisa amavesti nginezitulo engiqasisa njalo ngo December January ngoba kusuke khona uline eziwu20 nje ngi5 rand bengizama ukuphila okushuthi ngesimo engangiphila ngaphansi kwaso ngoba ngisho ngangiqhama kwangase ngibasebenomona nabantu esidayisa nabo ukuthi awulo mfana lo wase eba successful kanje wa rent eflat ngalento esiyenza la thina ngidayisa nabantu abadala kodwa sengisho ngizama ukuveza umqondo ukuthi noma inini make walibiza igama likaNkulunkulu wakhuluma ngezinto ozama ukuyifihla inkinga ukufihla ukuvalela izinto awusizakali uthi umunye umbhalo bhala kahle the time ufihla izinto ngeke ukwazi ukusizakala awukwazi ukufihla ukuthi ulambile ngoba akekho ozokunika ukudla awukwazi ukufihla ukuthi udla amadrags ngoba ngeke usizakala awukwazi ukufihla izinto ngaphakathi inkinga obhekene nazo emndenini inkinga obhekene nazo emsebenzini kuma relationships emndenini isothandweni isemshadweni awukwazi ukusizakala uma ungayikhulumi so inkinga ukukhuluma walisha izwi kunento vele iqhamuke kunomqondo oqhamukayo so ngizama ukuveza ukuthi kuko konke ke sesidlule kuko nesikhuluma ngakho nesikudinga idayi kulolu hlelo kodwa ikhona lento yokukhuluma yokuveza ngizama ukuveza leliphuzu lokuthi khuluma be wayithi ubabe ngakashoni be open be khuluma into minga muyibona wawumuyifihla bekusizakala and ama-stats athi abantu abaningi abayibulalayo ilabantu ekuthiwa abangakukhonzile ukukhuluma hayi abangathiwa uyaveyithulela lo uyingozi kamuntu onjalo ngoba manje ugcina enza into ngakusasa abantu abazothi umangala wonke umuntu okungcono thina uhleke ukuthi uyiphara leli kodwa ngikhulumile ngalokho kunomuntu ongekahleke ozothi awu yazi ngikubonile ozala awufuni ukuya rehab ngokukhuluma nje sinemqondo eminingi kunabantu ongathi ushinto ayithathe ngendlela kodwa kunomuntu ozokusiza ngokuthi ukhulumile so sizokhuluma nabantu la siyakhuluma nabo each and every day kusizakala nami ngiyayifaka ukuthi ngisizakele kakhulu ngalezi insuku engize ngalolo hlelo ngisoze ngaliyeka ngiyofaka ngisho sengingasakhulumi i-input kulolu hlelo ngiyafisa liye kude ngoba luyangisiza futhi ngiyabona ukuthi luzongisiza no bafo definitely sho ngizosifaka isandla yazi ngifuna kwenzakaleni ngifuna ukuthenga la mavesta kanye nemetadone uNkulunkulu ukuze imetadone izokwazi ukuthi
ekukhala mangithi vele uthe usuwehlisa isikali sokubhema true angazi soyithola nini imetadone soyithola ngale mshosha phansi siyithola ngayo anginankinga ngiyitholakele imetadone yeah nginendawo la ngibeka khona njalo ngiba nebhuku mina ukuthi manje ibhizinisi ngicabanga ukuthi ngilincele kanti ngiba nebhuku mina ngisho ngathenga amafesta u2 ngosuku ngiyayibhala le nto phansi ngisho ngathenga 1 ngosuku ngiyalibhala le nto phansi nginendawo engibeka kuyona kunabantu engazi ngibeka mahali into zami ngoba manje uyabo ngebo mina mfethu isonto ngeke u2 weeks emkhulu mangase ngihlale phansi ngidayisa amavest impilo yami ingashintshile ngale ndlela mina ngifuna ukuthi ishintshe ngayo right kona ngizodila ngoba uNkulunkulu khona senginike yena sengivele ngaNkulunkulu thatha indawo ngoba manje sengikhathele sengidlulekile mina ngike ngayiqambela amangangwele ama drugs athi mina bengine chance yokugcina kodwa ngangiqamba manga wathi professor unayo nje chance yokugcina ngaxaka kuyangilimaza ukuthi usho yipi kanti yena futhi useyibonile iyona lena mfethu ichance ekhona futhi naye akuyona yokugcina le uNkulunkulu usebenza ngendlela yakhe imvelo ngiyangithanda ukuthi imvelo because sibukelwa abantu abakholwayo sibukelwa abantu abangakholwa abakholelwe izintweni zabo so ngikholelwa ukuthi mina umoya ongcwele it's either uyidlozi noma usebenza ngomadlozi noma usebenza ngoKristu ukhona umoya ongcwele ukhona umoya ongcwele umoya ongcwele ukhona hayi ukhona noma ungayapi noma ungakholelwa ikuphi bafu ngikutshela ukuthi uSathane ukhona nomoya ongcwele ukhona ngiyakutshela ngi100% sure ngalokho ukhona umoya ongcwele futhi ukhona umoya kaSathane so lezi zinto sihlezi zilwa zibanga umuntu wemvelo so imvelo inendlela yayo yokwenza izinto mina nginenkolelo ukuthi yelinye ithuba lelo wena owejethele lokugcina kwangelona lokugcina hayi kwangelona lokugcina nanti ke mina ngokokwami mina kuphelela lawo kwami mhlawumbe usawuvela omunye umuntu abe yelinye ithuba kodwa kuleli thuba uthe lokugcina wena nali mina ithi lento angilibambe njengezikhali zamantombi ngilibambe sezikhali ngoba manje angenzeli umuntu ngizwe ngani masike ukhona umlalo ke wezwa sikhuluma lento previous ukuthi ngathi mina akusekho umuntu ongangikhalela isengiyikhalela mina ke manje ibhekene nami lempi ke manje uNkulunkulu ngathi wenza ngamabomu ukuthi athi sekusele wena wedwa ngoba akekho umuntu engizomkhala ngimosha mina direct akusekho ukuthi ngenzela abani manje akusekho ukuthi hayi professor wathi ngimbalekele cha mina ngimbalekela ngibalekela mina myself futhi ngeke ngiphinde ke ngisizakale ngoba into engatholakala nami ngisemgaqweni akuplanwanga umuntu ezaNkulunkulu ayiplanwanga izinto unendlela yakhe wenza ngendlela yakhe kuthi kukhala bejabula yena yabo ukuthi ngathi ngelila ngikhuluma nabafundi evuku zakhe ngithi mina kuke kuthiwe abantu yenathi yena yedwa bathi abantu yenathi okusuthi uphambana nento eshiwo ngabantu uyathanda ukuyiveza ubuqhwaga bakho uNkulunkulu ngaso kakhulu isona siqhwaga injoba kuthiwa insimbi edla ezinye insimbi shothi zikhona insimbi kodwa le idla ezinye insimbi uyakholelwa nekutheni uSathane uyathanda ukuyibukisa ngabantu bakaNkulunkulu njengoba nje ubukeka njengendoda ephathisiwe that's why impilo yami ikulezi zinga elikulona ngobubi because uSathane ufuna ukugqiba lento kaNkulunkulu wakhulunywa ezulwini wagijima weza kumina kuqalwa zongatheka engazwanga ukuthi kwakuthiweni isiphetho sasitheniki izulu so yonke lento eyenzekayo ngoba mhlambe kuyiphutha kungipha amandla mengithi bengiyothatha amandla amasha bengiyolanda information entsha bengingakabi nayo ngoba kufuneka ngikhuluma into enesiqi khuluma into yazi ayenzwa bengatshelwa ngabantu ungezwa ngabantu kuhlukene umuntu ozwile nobonile akafani umuntu ozwile nobonile nowenzile akafani obekhona kwisini nozwe ngabantu eTexini sekuxoxwa notshelwe amaphephandaba abafani labo bantu bathathu yikho nasenkantolo kuthiwa kufuneka i-eyewitness lo obonile ngamehlo akhe shuthi lo muntu leyo nto uyibonile yizwa into ngisho ilento ngipha amandla mengithi mina but professor angisenzeli muntu ke manje
angifuni futhi ukuthi ngithi ngenzele umuntu manje. It's either uqhamuka nosizo kungakuphathi kabi ukuthi usizo lwakho angiliqhakambisi cha. Ngiyaliqhakambisa ngoba ngizobala ngikhona ngosizo lakho. Kodwa ngisho lo in my terms ngenzela mina. Manje akusekho ukuthi khona umuntu ozomqasha. Ngoba mangase ngikubala izinto engizenzile zingaphezulu ngisho kosizo engisangalithola. Lolo lincane engizolithola ngibambiswa kwekhali zamantunga. Ngicela ungalidedeli uNkulunkulu ngufakazi lento engishoyo. No mfowethu mina angithembi wena ngithemba uNkulunkulu empilweni yakho. Ngiyabonga bhuti wami. Uma kusamele aqhubeke nawe ngendlela aqhubeka nayo ngohlelo lakhe uyazi yena wenzani. Kodwa mina ngizokwenza konke okusemandleni bafu ukuthi ngikulekelele. Ngiyabonga bhuti wami. Yazi since siqalile ukusebenza nawe angilali ngisho ebusuku uma ngicabanga. Kungasizakala abantu abaningi ndoda ngempilo yakho. Ngicabanga ukuthi mhla ngihleli phansi ngiplana ukwenza iMP TV1 iwena lo muntu oyesekhanda lami. Nkulunkulu wami. We understand into engisho? Hlanganisa uyakhumbula izoluthi ngithe wena uyilento yevision eMP TV1. Uzuyishiya. Ngoba manje wenza lento engifisa ufika ukhulume lento engifisa ngempela abantu beyizwe. Okuwukuthi ngiyenze ngempela. Ngikhuluma impilo yami ngempela. Omunye umuntu uwabona hayi bazohleka ngami. Anginankinga. Manje impilo esiyiphila nesikhuluma ngayo ayikho right. Omunye umuntu that's why sikhuluma ngayo mina ngiproud ukukhuluma ngalento. Ngiproud ayinhle. Ngiyazi ukuthi khona umuntu osizakala. Angisenzeli mina. Ngiye lapha ngoba ngiyolanda information yeingane engekho eyisangena kuyimanje. Mhla zingizwile ekhuluma noma exoxela zoshintsha impilo zazo. So angibudgethi manje cha. Ngikhuluma impilo yami ongizohlala ngiyikhuluma ngoba usathe ngiyamazi netendence ukuthi afuna ukuthi umgqokise umfihle cha. Mina ngizomkhumula ibhlukwe ngangafakaza ngiyakhumbula kwathiwa mfana wozala ngaxhawula upastor omkhulu wayevele wathi uyithatha lento yokukhumula usathane ngathi mina usathane usigqoka kahle nje sama ngemoto ezinkulu. Ingoba sikhavo uyena ucwebe ubling bling lobo usifihla ngabo ngezinto ezinhle ukuze angabonakali. Sikhumula wona ke la sikhumula yena ke manje sizombeka ahambeze ahambeze bambona abantu ukuthi nangoka unqono ongcono bahleke yena usathane ukuthi kunokuthi bahleke ngoba upresident wakusasa kasekho. Mangifuna udokotela kusasa kasekho emavasi kuyafiwa ama drugs sizokhuluma ngale nto ukuthi uSifiso wangena kodwa uSifiso lo ozalwa manje akangangeni ngempilo yaSifiso lo wangena noma ungahleka mina manje kodwa ngiyazi mina nginoSifiso ngeke asangena ama drugs. Ngempilo kaSifiso kuzosizakala abantu abaningi. Kuthini ukuphawula kwakho ngokufa kwangaka kwabantu ezidakamizweni? Abanye uthothi uyijovile wayijova kabi washona, omunye mhlawumbe ubulawa abantu eyobamba inkunzi, omunye mhlawumbe izidakamizwa sezingaphezulu kwakhe egazini kusefile. Ungathini ukuphawula kwakho ngaleyo nto nje esizweni? Ngathi mina abantu bakithi into enjalo kusuke kube ukuthi highly addicted noma ujob uthi ubulawa ama drugs. Ngeke sisho ukuthi inhloso kaNkulunkulu ukubulawa ama drugs cha. Ngathi mina asuke esemaningi esuke over power kakhulu ngoba kuyimanje kujova sekuyamixizeni khona abajova khona abayijovayo. Awucabange udokotela usuyagula useyojova la kade ujova khona ama drugs. Leyo nto leyo enye indlela yokuthi sisheshe siqedwe ngesizwe sala ekhaya noma ngesizwe sabantu ngentsha ukuthi qhamuke enye indlela yokudla ama drugs ngomjovo ke manje. Asiyazi thina ifike manje kuthini kodwa sengijolo ukuthi asigwemeni ngezinto ezincane because manje ayiveli benkulu into. Wathi umunye baba every good idea is just start small at first. Ilento siyayibona iqala kancane. Siyayibona iqala kancane. Sizokhuluma lokuthi noma sikubona lokho okuncane asihlaleni ikona njengoba sithi sifuna ukukhuluma nentsha ingoba kuthiwa ugobe usamanzi umuthi ngekwazi ugobe usuqinile. Ufuna ugobe usamanzi usayibona into uthi yazi yaqala ke le nabakhona kuma drugs abazama ababona ukuthi bafethu usiza silithole njengamanje. Ingakabi lento kuthiwa wafela kuma drugs ngoba akuyona inhloso kaNkulunkulu leyo.
Uthe kambe uma wakho wakuthola esibhedlela wakushiya? Wangithola esibhedlela washaya iphone call kubaba. Ngunhlanhla elinye igama lami lesibili ngokuthi ubaba wathola umsebenzi ngiyodedo. Kade kuthiwa ngizokwenziwa ngani. Wabizwa emsebenzini kanti ngiyodedo. Ubaba uphuma uthi uyafonela ukhathi ujahe uyoqala umsebenzi ufone umsebenzi ukuthi usetetela umfana usephuthuma eclinic wafika washiya inote uma kuthiwa ethi inhlanhla igama lengane yakho inhlanhla kanti akasekho yena ngoba usuzokwazi ukuthi uzondlela ingane yakho uma ngiyafisa umbona ngibambele gqo ngimthanda njengenhliziyo yami yonke yazi mfowethu ngifuna ukubuza khona uma wakho uyamazi ngiyamazi owekwaneke nadibana la sakusadibana sekuthiwa nangane yakhe ehlupha phela mhlawumbe ifona uma nani ngamxhawula ngathi ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke mina awungilahlanga awungikhushulanga awungikhiphanga right khona ungakwenza kwaba into esafe kunazo zonke ukuthi uqala ufonele umzali wami uthi akazongilanda mhlambe wona usanenye vision nokuyofunda esikoleni mhlambe kini nani nenkinga zokuthi kuthiwa uyithatha apha ingane lokho wakwenza ngiyakubonga ngiyokondla mangathi ngibe right ngiyokufuna ngize ngikuthole ngikuthathe ngikwenze lento ofuna ukuba yona ngoba ngiyifirstborn waqala ngami ukubona ukuthi angisoze ngakubambela iqhubu nje ngikuthanda ngalokho anginayo into yokuthi mina wangishiya esibhedlela cha ngoba baba unangu ngiyaphila wangikhulisa yini engiyifunayo mamkhize ngazi ngisho kubo into eba inkinga nayo ucishazale njengami ngoba wakhule wafika emncane kumuzi ayokhuliswa kona ngekho kubo khona akhona kubo kahlengwe emateksini kanqethe la wafika nomngani kama wakhe kwashona uma wakhe ezalwa esamncane umngani wakhe wamthatha ukuthi phela ingane wayomhlala naye kwakhe kahlengwe ukhulela lapho kanti akuyena wakhona eyizwa leyo nto mekhulela khona afunde wazi ukuthi yena kahle kanti akuyena uthe semdala kwamtshela kwathi cha wena wakamkhize wena la kini wafika nogogwa la ekhaya ngoba engasekho sicela bandla uyibonele ngiyakwazi kahle ngwana lapho ubaba wafika wahambisa imbuzi khona kwathi hayi ingane soyamukela ngoba ikhuliswe la ekhaya kodwa akuyona yala ekhaya futhi ngakho kwabanzima ukuthi abuyele nengane khona kwayengeka abuye nengane la ngakhona kubo into leyo mhlambe aseyisho noma kwaba into acabanga ukuyenza kunokuthi abulala ingane ukuthi ongcono abize umzali wayo azoyikhulisa ngoba uyazi ukuthi ubaba wayo unosisi oyintombazana angakwazi ukuthi aphathe lengane yonke engimthandela yona wayengenza ngenye indlela uanti wakho ukukhulisa ngendlela eright ukukhulise njengomzali ngimbiza ngomama ngimbiza ngomama namhlanje ko anti mfowethu ababhekelela ingane zabafowabo kanjalo bengayizali because anti kunemkhubo ukuthi bahlukumeza izingane zodadewabo noma zabafowabo wena waba nenhlahla ngingathi mina bafowethu njoba ngisho isiplan yaNkulunkulu iyazenzekela iyenze ngendlela yakho uyabona nje ubukhuliso anti nami ngikhuliso anti uma wakho loyo uNkulunkulu ayazi ukuthi mengekho uma wakho uzombeka umuntu owumama fika mother fika ukuthi akukhulise ngithi mina ko anti abakhulisa izingane zobhuti babo noma zosisi babo ngiyacela bandla lo msebenzi enwenzani zenzele nina niyoba into ngalezi ingane nikhulisayo uNkulunkulu akahlale kunina niqinise nje noma ngabe kuthiwa kwenzakalani ithathe njengeyakhe ingane ngoba ukuphila uNkulunkulu lo msebenzi siyanibonga kakhulu lo msebenzi enwenzayo uyancomeka ngisho mina ngempilo ephilwe yimina ukuthi ngikhulise anti so ngiyanibonga kakhulu anti bonke ngibathulela isiqhoko uphuma nje manje uma ngokwazi kwami thuna ezinye ingane eziwu2 ngiyazazi ke umfana nentombazana zingaphansi kwami zilandela mina ekasemshadweni ke esenaye esekhulile futhi esekwazi washada ayisekho kuba kwalezo ingane ziwu2 nje kodwa mangase kuthiwa ngiyamfuna ngiright ngamfuna ngize ngimthola ngoba ngeke impilo yami mhlambe ngithi mina mengilele kule mgaqweni lemigaqo sila ngithi mina mhlambe uma layelele khona uyakhuleka ngoba sathembisana siqala ukubonana ukuthi mina ngokufuna ngize ngithola akekho umuntu oyokwenza ube right empilweni ngaphandle kwami firstborn wenza mina wangangibulala wangangikhushula benza izinto eziningi wangiqamba igama ukuthi ngunhlanhla
yikho nenhlahla engaka nami ngiyayibona lento eduyisho ukuthi uyagqama kuzona zonke izinto ivele iqhamuke la wash his prophet wash his prophet wathi unhlanhla lo amandla amazwi omzali phezulu kwengane encane ngakhulumi ebafethu yazi kunamazwi ashoma bethu singakabazi kunamazwi ashoma bethu singakwazi nokunderstand iwona lawa esenza ukuthi sibe lento esiyizwa namanje kunezinto ezakhulunywa phezulu kweimpilo zethu sizalwa abazali bethu behlangene bencuma ngeimpilo zethu iyona lento le esizoba yiyo kusasa ngoba waprofesa kudala futhi njengamanje le episode isiphendula imibuzo yakho obunayo ku episode 1 ilento engishoyo ukuthi wena uhlezi ugqama nenhlahla kuvela wena kuyona yonke iphendulwa futhi izinto ezenzeke ngempela impilo yami le ngikhuluma ngayo phela manje yabo lento ukuthi iyahlangana lithi iBhayibheli lami konke kusebenzelana kube ngokuhle kodwa kulabo abamthembayo uNkulunkulu konke everything good or bad kuyosebenzelana kube ngento enhle muthemba uNkulunkulu ngicathi nabazali bayafunda manje kubalekile ukuthi mawuzala ingane bese kubeka isibusiso phekwayo kube khona into oyishoyo ingakakwazi nokuphendula ingakakwazi nokukhuluma ingane uyethe uyiprofethe usho zonke izinto enganeni yakho mizayo ngoba ulazi ijene ezoyihamba kodwa lawo mazwi ayohlala anamandla ngaphezulu kwayo yonke into unhlahla igama lakho ya wathi ngonhlanhla ungibiza ngonhlanhla noma ngabe siyabonana uthi inhlanhla hawu inhlanhla ngibizwa ngosifiso kaBaba kodwa yena uthi inhlanhla noma ikubi mangathi mhlambe ngamfonela nje inamba yakhe ngiyazi ngekhanda uzomuzwa hawu inhlanhla mntanami unjani ngoba akayena umuntu ophila kahle alright angifuni ngiyangathi mina lalela olandwa yimina ngofuna ngize ngikuthole mina mhlanga i-right ukholelwa yilokho ukuthi hayi ingane yami hayi oba right yilokho akubambile futhi uma wakho uhlala aqalaza ukuthi ngelinye ilanga uyoqhamuka kuleli sango uyazi uhlala ethini ngincane uvula speaker mhlawumbe umfonela senawo uhlala ethini ngobona ngemoto nje futhi ngobona ngemoto ipaka lapha ithi woza uma uzothatha impahla uthi ngilinde lokho nje asimfonela ngidiniwe sibanga wathi hey asimfonela wathi wenhlanhla sixabana nje nami ngisokele wathi hayi mina ngilinde angifuni ukufa ngilinde wena ufike nale moto madoda nizwe balaleli Any keys in your device is this welcome to the provider. Please supply. Hayi ngene mami Hello. mami Yes. unjani ma Yeah. right What in Esbhedlela kangena ngoFebruary ngithe ngaphuma ngelesihlanu dlule. ukephi Bengisesibhedlela eMaranini. hawe ma Ayonke ngithe ngaphuma last week ngolesihlanu. ma hey bengayazi lento so Umhla ka-13 ambisibizo bathe ngomhla 13 fanele uyithathele impahla kubizele zona. okay mhla ka-13 bani April kade sizama ukutonela singakutholi. hayi ngizomhla 13 kule nyanga ngithi hayi ngizoqhamuka manje nami ngiyafona nje la kahle bengingazi usizo obhekene nalo so ngizobe ngikufonele kahle mhlawumbe ngokuhamba kosuku bengikubingelela nje mawami uNkulunkulu akugcine kunento akugcinele yona ngiyakuthanda yezo Enkulu engacishe ngafa ngani ikhanda ngiyaphambanisa. Uyazi ma kulindeke mina mfethu ngimina obamba impilo yakho uyakwazi lokho ngithi Okay. Ngiyakuthanda already ube correct. Alright mami. Jehova kushise Nkosi yami uthole yonke into oyifisa noma ngabe uyithola kanjani. Ngisho ngabe uyithola kanjani bonke abantu basebenzisa amaqembu ukuphumelela. Nawe usebenzisa amaqembu ukuthi awubulali umuntu kuphela ufuna ukuphumelela ngani yami. Ngiyabonga mawami. Ngiyabonga kakhulu mawami. Lokukuza mangithi wathi angisekho
bathole i-offer kuze bakhulisa bonke. La ungazama icebo ukuthi uphumelele ngane kodwa ngoba ubulalanga muntu futhi awuzuphoyinta muntu avuza amakhamera veze kuma-TV lungile zilonke impilo yakhe izosurvive ngoba angithi akekho ukufuna akekho ufuna ukukusiza. Hayi ma kuzolunga mina wenzile ngikhuluma kolunye uhlelo njengoba ngikhuluma nawe i-MTV kunento engizoyizama nje manje ngoba ngiyabona sekusondele ngikhuluma nje yabo nje ngikufonelwa ohlelweni olulalelwe umhlaba wonke. Ngiyacela ngami please. Hayi kuzolunga mami. Ngicela wenza amandla ukhuleke uNkulunkulu abe nawe. Asikaze singakuthandi, asikaze singakufisa, asikaze singakuhlisela okuhle. Mhla ka-13 April umfweni ubhalile uthi njengenkosana yamanzi ufeni uzothatha izibizo engiyihambisayo nawe ubizelwe izinto zakho. Hayi ngizokwenza kanjalo mami ngiyakuthembisa ngizobe ngifonele mawami ube right nje uNkulunkulu ukhona. All right mami. Ngiyabonga ngiyabonga. All right mami. Hey. Umama akaphathekile. Uyiseve lo namba yawo begoli uthi sibe sesibhedlela bengingazika. Angokuphela washawa istroke uhamba behlala ku-wheelchair. Ngomusa kaNkulunkulu wasukuma wangena ukha accident. Wahlala ku-wheelchair iminyaka. Spinal cord unenkinga spinal cord lokhu sivuka. Nakhona ke ngobugebengu waxho imali lezi azadle odokotela owaye umphathi lesibhedlela sase-Eastern Cape ngoba wayekhona. Okay akulutho kusengisho ukuthi uma umuntu okhona imali akaze azayithola akaze enhloko akaze adle ngisho ishumi ile nto ukuthi atatazele atshela umuntu kanti umuntu uzomroba akaze athole ngisho ishumi indlela afanga i-spinal cord i-car accident embi kabi. Awu mawuyibambe kanjalo kumfana ushe emadodeni baba emali endoda ihlezi ibhizi. Bafu ngigrand khamba kanjani? Ngiyaphila. Awukho busy? Wena angikho baba. Awukho busy? Ngicela ukubuya kuwena mfowethu. Ngisena mthwalo. Okay. Angilungisayo uma ngiqeda futhi ngifonela khuleka. Okay. Le ndoda ummeli ngifonelayo. Khona enye case eyihambayo yengane nayo eyadlelwa imali yangathola lotho kwaRafu. Ukuthi into enjengalezi angithanda ngiyithanda ichaos enkulu ezoza kumina ngoba yabo sengiqalile ngikhuluma into kanje sekuzovela nabanye awusicela usizo ngigcine manje ngingasakwazi umsebenzi usumningi ungapheki kwami. No sizoyisukumela leyo ndaba wayekade limali nini? Uyena ne-information yonke nje iminyaka idlule kodwa eminingi. Iminyaka ngoba phela ubeqiqa une-office futhi ayilihamba la eThekwini wathutha lo muntu. Uyena wazi isitori nje sonke. No as long as esaphila into yokuqala esizoyenza ngeyi-13 uthe yakufuna uma wakhe ngithi ufike uzolanda imali ke mkuphi ekhaya eMaritzburg ukuba kamaye eMaritzburg futhi kumele uhambe eMaritzburg fanele ngeMaritzburg uthi ingane yakho ingibizile ibizo uhambisa ibizo uthi naye ingibizile njengenkosana yama angikwazi ke lo usikade zami ukungifonela okusho ukuthi uNkulunkulu wami lento angiyazi mina uNkulunkulu kanti ungihlelela ini ke manje ngoba phela bengingakwazi lokho futhi bengeke ngikuthole uthi ingibizile ubhuti wakho omncane ukubizile njengoba ehambisa ibizo njengenkosana yakho yasekhaya. uNkulunkulu kanti uhlela kanjani mohlela ney'ngelosi zasemazulwini ngoba angikwazi konke lokho ngikuzwa nje njengamanje. Nakhona lokho sekube inhlahla ukuthi sikuphoqa ukuthi kufonwe manje bese ubuye sifone lento uthi ngiphathe kabuhlungu ngithi ngizokutshela mhla ka-13 April ngiyakucela bandla ube khona izinto zakho kufanele kuyolanda izinto zakho akubizele zona kwayena ubhuti wakho lomncane. Mina ngicatha lapho sekuyisikhathi ukuthi manje kumele uzalwe kabusha ngempela ke manje. Kwathi angisukume uNkulunkulu umuhle kuseni. Mandakhabosha umuhle uNkulunkulu wethu onamandla onke
ngihlale ngisho lento uza umndeni yazi mina into bese ngicabanga mfethu yazi ngathi bengamela uhambe uyombona umakho ngoba ezwakala nana ukuthi akaphathekile kodwa manje futhi uthi akekho manje kumele futhi uqale futhi manje indaba ukuthi udayise manje angisazi yini ebalekile noma sihambe uyogibela uye straight ekhaya senze noma uqale udayise angazi ngifuna ukuzwa ngawo ukuthi umhlabana mhla zo5 namuhla awu umhlate uvela next week yeah indaba angahlanganisi mina ukuthi mhlambe khona ngizothola noma escape noma ibhlokwe no hamba ngizokuthenga into yokudayisa manje kulo mali fundraise futhi nangelo no kuzoba kuona lokho nange13 mase kumele uhambe umcimbi unge13 uthi ngumntu mhla ka13 futhi wena kumele ugibele ngayi12 lesihlanu yeah mina ngizokunika imali mina ngayi12 ukuthi uhambe le awu ngiyabonga futhi le mali lozoyihlanganisa udayisa izokwazi ukukhavele kwezinye izinto zakho awu ngiyabonga mfethu ngithenge noma icathulo ngifike nje ngingcono boy awu inkosana ingabe inkosana isiba njena igunde ngibe right kwakusasa nje methoka le metete noma ngiyayiqala mina kuyafika nje ngiyaqala hayi kumele ubekise even ngisho ngabekisa kuyimnqobi bahlezi beqhamuka abantu abayidayisayo ngiqala nje namuhla into emele iqala ukuthi kumele uqale udayisa ngiyohlala lapha so bafo uke wakhuluma ukuthi ngesikhathi uqala indaba zokubhema ubudla uswidi ukuze ubaba wakho engezwe ukuthi usubhemile njengamanje kunengane ehlala nomzali wayo edla uswidi ukuze umzali wayo engezwe ukuthi ibhemile ubaba wakho uhambe kwahamba wakubona usubuya kogoli ngoba idakamizwa sezixakileke lapho kodwa wayiqala unayo kunomzali onengane njengamanje eqala idakamizwa akazi uyozwa mhlawumbe sezwe ngesigameko esikhulu sekuthiwa mhlawumbe uyiboshiwe ingane noma ibanjwe neyidakamizwa esikoleni noma igwazi umuntu ibhemile yini kumele yenziwe abazali ukugwema ukuthi ubone late ukuthi ingane iseyidakamizweni ngihlezi ngokubuza lo mbuzo ngamabomu ngoba ngifuna ukuzwa imiqondo yene ehlukene ukuthi mina ngicabanga ukuthi abazali bengasizakala kanjani ngoba at the end of the day abazali abahlukumeza kakhulu nengane eseyidakamizweni okay ngowabo umqondo omncane balaleli ngithi mina nami ngiyayitshela okongisiza lokho mhlathe ngiyini zami ingane angicela ukuthi angabikho omunye umngani o best friend okudlula umzali enganeni yakho ngoba lokho uyazi ngikhuliswa ukuthi lento le noma ngeke sixoxe kakhulu umzali nje ingane yakho uyazizalo umizwana nawe ihlale uyikhombisa ukuthi niyazwana ingakutshela noma yini ingane yakho iyokwazi ukuthi yazi ubhema ukwayo noma angazi lonto kodwa isihloko engifuna ukusisho ukuthi sizama ukuthi sabazali sisondelane kakhulu nezingane zethu sibe close kakhulu nezingane zethu especially makase seyiqala sidlwe yabo nje ko grade 7 grade okay nangala ungaba umngani kodwa ungathi uqale nje ukuthi ube umngani wengane yakho yona into engiyibona mina isolution niba abangani ngoba iyothi ingene egwayi yothi isibhema logwayi noma izisho kodwa uyoba nayo into yokuyibona ngoba thina siyafihla emakhoneni kanti wena usuyazi ufike uyibuze futhi ingane ungahlana into ukuthi hayi ongitshela noma ngombamba mina izokwazi ukubhema yazi yabo uyibamba nawe uyibamba ngoba phela ingane encane nawe ubamba hayi lokho into asenze wrong lokho into asenze bhedan asibe close kakhulu engane zethu kunalendlela esibe close ngayo manana khona uzothi umzali uba nesikhathi esincane nengane njengamanje ngoba sikhuluma abazali basemsebenzini ingane eseyikoleni uzobuya ntambama ekhathele kumele athinta amabhodo noma ayine aphake aphumuze umzimba kumele avuke ekseni umlungu yamdinga frustration yomsebenzi inkinga zasemsebenzini kugcina kune chaos empilweni yomzali naye nengane eduze ukwazi kanjani ukuthi manje egcina ayikhava lento oyishoyo wena okay manje zonke lezi zinto sayidinga kodwa izingane zethu zisidinga kakhulu uyazi ukuthi into omunye umfana sasikhuluma wathi mina ekhaya uma ngimbona ngesonto kodwa ngihlala naye endlini hayi ukuthi ngimbona ngesonto size sixoxe ngesonto mhla siye esontweni zonke lezi zinto ukuhlala ebhizi siya abazali uthi mina ngize ngathola abangani ngaphandle ngenxa yalokho bekuyimina ngedwa ingane ekhaya
mina bengifuna umuntu engizokhuluma naye nje yokuthi mase ngibona intombi mase ngibona uyabo ngaze ngakhishela phandle ukuthi akasenzeki isikhathi right khona lezi zinto ezisho ibalekile futhi emsebenzini siphila ngawo la ekhaya kodwa ngiyacela kube noma ke usuku unisikhethe noma usuku esontweni noma noma elangeni elilodwa noma nomuntu just ukuthi sihlale sibe nasi isikhathi kodwa sokuhlala sisenze kulesikhathi sokuba busy ngoba zonke lezi zinto ezisho ibalekile kodwa siyayimpintsha ngoba lo kubaleke kakhulu ngiyacela banda sizame isikhathi sokuthi sibe naye ngoba singena ngimata mhlambe ngokuthi mina ngikhuluma namuntu ekhaya mhlambe ngizalwe ngedwa ngiyalinganisa nje angisho ukuthi kune reason ongena ama drugs noma uzwa nabantu ababheda kodwa awunamngani kwasekhaya awunamuntu ongakhuluma naye kwasekhaya uzohamba uxoxela umuntu wangaphandle afika utshela ukuthi hayi wena awunestress xayebo phime shala insango ugqibisane le nto oyishoyo ekhaya le nto kade niyikhuluma la ukufaka into wrong yazi ukuthi umngani lento ngihlale ngiyiprofessor noma nini umngani umuntu ofuna wenza impilo yakhe noma ofuna ukukopy style sakho akugeji lapho umngani a friend umngani umuntu ofuna ukuphila impilo yakhe noma ofuna ukadopt style sakho so ayikho into kanjalo kulesikhathi samanje mengakopeli kwena ukuthi ugqoka kahle uzofuna wena ukufundisa impilo yakho bebhedayo mase sizwana ngalokho ke ayikho kodwa into ekuthiwa kahle kahle iumngani nje is a friend ngaphandle komuntu osendlini ekhaya omunye uzothi umzali kuzoba naso isikhathi nengane yakhe egcekeni ayifundise into right ihambe esikoleni idibane nomngani ophuma ekhaya lapho angafundiswa khona umzali usezoyilwa kanjani ke impilo yangasayiboni ke manje angithi iyona lento engithi mina asithole noma isikhathi ngoba njoba ngithi mina asenzeni irelationship nengane zethu angisho ukuthi ngeke ingene ngisho ukuthi noma ingena kuzoba lolu kushesha ubone uzobabona yonke into i-background isibuyile emgaqweni ize ekhaya ayikho into ongayibona ekhaya uyamazi ukuthi ubenza 1 no 2 no 3 no 4 no 5 kwesinye isikhathi ngoba ingane ze-open ezinye ingane meyisakhula ziyakwazi ukuhlanana ibuye ikutshela ukuthi yazi maphela usibani bani kukuthi nokuthi ngalesikhathi enisenzile esincane angisho ukuthi ngeke kwenzeke kodwa ngalesikhathi esincane kuba khona umehluko wokuthi izinto zidlondlobale ngalendlela ezidlondlobala ngayo angazi noma lo mbuzo ngakubuzana uthi ukhule uyistar wonke umuntu ebheka into enhle ngayo uhlakaniphile nasesikoleni uma uhlangana nomuntu usukulesimo kusona njengamanje ukwazi uright kuyayikuthini ngoba uyayithi mina kwenzekani konaka laphi ngoba phela bengibukela kuwena mina wawungikophelisa mina bengibungithatha kunomfana kuthiwa bambiza ngotinashi bengimthatha ekuseni ngiyomjimisa nje ibhola mina ngiyangijima ngedwa ke mina nje mengangena ebholeni ngijima ngedwa nje off team ukuthi kuyojina ngo2 mina ngiqale ngo12 izwa lonto nginjalo nje sidalo ekuseni ngiyavuka ngiyagijima ngidalwe kanje menga right ngangadla lutho ngathi ngagijima ngathi ngadlala ibhola mina nginja mina lento so bengimthatha njalo ekuseni utinashi bambiza ngotinashi athi ngihlangane naye futhi ngihlangana naye kuphi ebhalitho siyo keep plastic lapha ngoba sithi sidela i-recycling le athi awe manana ngini mina sure tinashi athi kodwa nkabi yami mfethu wawungijimisa nje ibhola phezulu ngangijimisa wena mina uma wazi wena ngangilanda wena ekhaya babethe ekhaya ngibukele kuwena mangase sibona umama manje angathini mase ubona nje ngoba uyena uma wayengigqugquzela ukuthi ngicela ufane nomanana ngithi mina bhuti wami angifuni ukuyikhulumela ngigudi kuyo yonke into kodwa bisime ngikusona angikaze ngilale ngisiphuphe angikaze ngilale ngisifise manje isithinto angisebenze ngalokho enginakho ngoba ngingenile mina kodwa unizozala ingane etinasha ngifuni ingene kulesimo engene kusona ngoba uzobe wena usuyikhombisa ngami ukuthi lalela yambona mfana ngangifunda naye
wayengithatha kanje ngesimo sempilo wangena kuma drugs ingakho ke nje manje bese right ungifonele mfethu mana na uze la ingane namsiqala ukuhlupha kanje okay ngiyeza ngikhona lalela kanje ngingene into nekanje njengoba ngisho ukuthi lento iyabheda isingiphe umqondo omusha wokuthi ngisiza abanye abantu lempilo indlela yazo umhambo wayo ise ayikho into ebheda emhlabeni njengama drug lesikhathi samanje ingiphe mina umqondo ngoba ngisaphiwe amandla ukuthi uNkulunkulu ngimuzwe ingiphe umqondo ukuthi sebenzisa kona ke lokho ke kongene khona ukuthi usiza abanye abantu ngoba usungenela ngithi ngeke usaba istar ngeke usaba ukuthi ababuke lokho babuke nokushintsha kwakho ukuthi okay awufinyeleli entweni wawufiselwe yona uma ungena ezidakamizweni udayisa ngemzimba uyantshontsha uba usikhotheni uba ushaya ungena emajele uyaboshwa ugcine ufile zimbili ke indawo zama drugs isekufeni isejele ayikho enye indawo elidela umuntu obhema drugs enhle uyafa noma uyaboshwa kuphela ayikho enye indawo mengase kuthi ufuna into enhle azikho kulezi ezu2 yenze okunye suka kuma drugs ufuna ukwenza into enhle empilweni yakho engakona ukufela emanyaleni engakhona ukuba usikhotheni wasejele phuma manje zama manje indlela yokuyeka ama drugs kuse area manje futhi wena ungakwazi ukuthi abazali abaningi banokungifonela bethi ngikhulume nezingane zabo sometimes ngiyangikhulumisa umnqobi naye unolingo ngicathi ngomunye wabantu manje sengizokwazi uyabona ukuthi kumele uyilungise impilo yakho ukuze uzoba nefoni ukwazi ukuthi abantu mabefiswa ukufona ukhulume nezingane zabo abangasayitholi kahle ukuthi ziphila impiloni ama symptoms ungitshele mzali ngizokutshela ukuthi 1 2 3 mina ungifonela hayi woza la ingane yami khona anginankinga ngiyazinikela abantu basemhlabeni ngicela uNkulunkulu asebenze lesikhathi esincane ukuthi ngilungise lempilo yami engibona futhi ukuthi ngizoyilungisa njengamanje ngikhona kulolu hlelo kuningi sisazosizana kuningi ngangifonela mina ngiyayinikela ngoba ngingenela ngithi izinto ebengifisa zenzekanga sengiyinikelela ukuthi ngisiza abanye abantu ke manje mfowethu Manani sibe ne-episode enhle kodwa manje uyongishaya umphakathi uma ngingaphela khona umuntu othi hayi sicela sifuna ukuzwa igameko ke manje khona isigameko engikuphazamise kusizolo usakhuluma sayivala abantu bayebelweke nami ukuthi mase ngibuya nje sesuke sigibela kwenye indawo singasabuyelanga ezindaba bayithanda abantu indaba lezi zokushawa kwabantu but nazo zizinto eziyisifundo inasmuch as zisuyihlekisa phela indlela abantu kodwa uyafunda phela uyafunda ukuthi nasi isiphetho okay ngenza ukuthi ngase ngiyashaya sekuphela kanje angithi uyayibona lento nazo zinasi isifundo indawo uthi bathathe bese befuna zona zodwa ngilungile phela afuneka umqondo fanele kube sihle kodwa usibone isiphetho ukuthi kwagcina eshayile wagcina ebanje ukuzazi nomncane osabuka la ukuthi okay mangingena ezidakamizweni nakho ngizogcina ngishawe kanje yiphi lo ndaba angisazi ukuthi sigcine phi izolo angisazi akuyona le ngibanjwa ngempintshisi emasendeni hayi awukazi uyixoxe le hayi khona ngaze ngixoxe le akazi uyixoxe wasewenze njalo asivele sihlale kuyona should la yabo lento yokuthi siyamazi umuntu odayisa ama drugs uba siyathi na ngomqondo womphakathi ukuthi akabhenishwe endaweni kanti thina soyithathela ama drugs niye ngokungcola kwethu siya ngokungcola kwethu hayi mesifika siwathatha kanti okay yaxoshwe le ndawo babosha abantu thiwa yini extermination lamacala khona okay la njoba siya nje siwathathe sibuye siye kwenye indlu esijwayele ukubhemela kuyona mesibhemela kuyona kunabathatha amafoni la abathatha izinto ezibalekile zabantu ukuthi babeyogqekeza kahle kodwa kwakuthiwa kuhanjiswe lo muntu kuphela thina sesithathile izinto la kusekuvuke ngisho iforum ngaphakathi elokushini abantu abalwisa nobugebengu bayazi ukuthi le ndlu le isigodlo sokubhema yazi bathi mebefika should basifone baze basithole ngoba ifoni angazi babe nento ukuthi iyabhekwa ifoni iyalandelwa ngiyazi le nto ukuthi ifoni itholakala ukuthi kuphi
if utholakala oh ila iyatholakala ngaphansi komantrasi la hleli khona lento esibhebheni kanti thatha umfana sebesihamba naye uyintshontshe khona lapho kubantu esasambe nabo siyokhipha lento siyokhipha labantu futhi uyayifona umuntu wayithatha kanti uyomuntu oyiforum khona lapho umqondo wama-drugs ukuthi njengoba sibhema lama-drugs lawa la tshontsha izinto sibeke khona kwatholakala izinto ey'ningi zabantu isasiyintshontsha singayidayisi kuyona leso sidloko sama-drugs kwathi lo baba lo ayasingabashayi lapho asibale ngehlahleni sibabambe ngey'mpintshi samasende hayi sivulwe iy'nyawo uqale omunye mfana ngisusenza avulwe iy'nyawo abanjwe ngempintshisi yabo lento engisho ukubanjwa iy'nhlamvu zowu-2 ayishiye ahambe oyidlalela phansi uhayize wedwa uboshiwe sisendaweni ephansi le kuthiwa isemkhosheni muya ngase-Italy akukho muntu akumemezi muntu ngangithi ngiyafake lapho ila ngithi ngiyafaka ukuqala-ke khona lapho lento yonke yenziwa ukuthi ngingabhema ama-drugs ngidla ama-drugs ngidla lewunga ngidla lama-crystal angaze ngidla le menrex ibhathini sishawa lapho ngikutshela ukuthi induku yasiqala sesibuyiswa kuthiwa abasixolele sishawa sisuka siyahudulwa sishawa sinyokumgaqa ithali yonke inentaba-ke the silokhu sishayiwe nje siyobekwa ngaseklinikhi kuthiwa sobashiya ngaseklinikhi siyahudula siyashawa ngase kukhombisa umzimba wami ungawuboni ukuthi ubole kanjani siyahudula mina ngibolile nje umzimba yonke indawo kwazi kwaphuma leli zinyo leli la elawa esephumile vele ngokushawa kwazi kwaphuma leli la ligolide ngalifaka egoli leli la iphumela qathaka sengisho ukuthi singasacishe sathi siyafa sasinda khona lapho kunjalo kulawo ma-drugs asisindanga ngoba sihlakaniphile sasibulawa phela musha usubulawa ngoba khona umuntu oqhama ngesitini ekhanda nginomgodi la operation la iplate nje encane isingathi isoswana lokushawa ngomphakathi njengoba ngishawe more than 12 times khona ufika ashaye ngesitini ahamba khona ufika ashaye ngebhodlela ahamba khona ufika mhlawumbe ubanjwe inkunzi lo muntu ontshele izola akanandaba awucatshangela ashaye ngesitini ahamba so bafethu lento le oshawa umuntu endaweni embi ushone eyidlulela awazi ukuthi akekho mhlawumbe okwashona nihambile inqaba accused wami nje kuthiwa bambiza ngomaphebeze washona ngileli naye kanje siboshwe ngey'ntambo zowu-2 boshwe unyawo nami ngiboshwe unyawo wathula elele eduze kwami sishawa ngumphakathi phezulu ngase sab-5 hall nishawelana sishawele ukugqekeza banibamba kanjani awuyihlahla kwenzakala uyabo kufike kube umsakwazi khona la kunama-container ey'tolo lapho la ema-container ey'tolo sinomkhuba ukuthi i-container ke siyidlungeze ngaphansi ukuthi ayinasikhala yini ngoba bathenga amasekeni kanti inesikhala mhlawumbe yabona-ke le ifike namapakistani angazi ngathini sizoyigqekeza ingidi yakhona mesigqekeza ingidi athi uyarawunda umfana engangihamba naye kanti babeke ibhokisi ngaphansi kwayo inesikhala babeke nje iplango sijwayele ukuthi singene ngaphansi kuyona kanje ngaphansi sigudle kuyona siyitheste i-container yonke siyitheste ngezandla ukuthi akukhona umgodi noma la ivuleke khona hayi nangampela ivuliwe satholakala phakathi siqoqogwayi kwathiwa-ke asingajampiswa akufonelwa amaphoyisa noma umphakathi ngoba sila ngaphakathi thina sizophumaphi ngoba sophuma khona la izinto y'gcwelela ngaphansi lokhu siyiphusha nje ngonyawo siphusha sifake ama-200 sogwayi manje siyiphusha nje ngonyawo sithole siyazwakala kodwa phakathi ngikutshela ukuthi aphuma ingekho indawo yokubaleka kwakuzungezwe yonke le container le kwakuzungezwe sibawu-3 kwakuzungezwe yonke i-container njengoba sila siyiphethe ngezandla izinto okwaraphasi 1 ebusuku owokuqala owashaya wayephethe lento echokayo khona lento echokayo okay siyayibona aphatha amaphoyisa wasondela kanti uyifihlile wathi abekani phansi lonke zonke ezo zinto senibanjiwe wonke lama-container nizoyikhipha iy'nto zakhona ngoba lesi igqekezayo mhlawumbe yesi-4 umnganami sishawa lapho sishawa siboshiwe ngathi uboshwe nami lo munye ngokuthi yena
akaboshiwe nathi bamshaya yedwa lapha mina ngibuye ngicashe ngalo nabo uyacashe ngami wathula phambi kwami ngeke ngize ngiqamba manga namanje meke nje ngabona into eyintambo ibuye kuvuke lokho wathula phambi kwami umngane eshawa ngezinto ezayishawa mina kodwa ngasinda khona lapho angigqamisa ukuthi ngasinda ningizwe kahle ngigqamisa ukuthi whenever udla ama drugs wathinta into eyisidakamizwa ufele emanyaleni uzoboshwa mina ngiyaphila kodwa umngane wami washonela phambi kwangawo attend umngcwabo ngokuthi sasafoneke endaweni hey ukuthi senze lento kangawo attend umngcwabo kamngane wami owayefe siboshelwe nayo ngeintambo sishawa sishawela ukugqekeza ama-container hey usekuthwalile uNkulunkulu hayi kancane kunenziwa hayi kancane kuzolokhu kuvuka nje kuzolokhu kuvuka ngisho kuzolokhu ngisho ngiyikhuluma nje izinto ngilonke ngiyikhuluma nje izinto ziningi igameko ayiziningi igameko njengoba ngisho ukuthi akusa indobo le nto yaba kwabanjani kuwena emva kokuba kufa umuntu ade eboshelwe kuwena ngahamba ngathi mina ngeke angiwayeka ama drugs angayekeka ngahamba ngashosho bePine Town sengibaya ngithi phela la ngibalekile siyafuneka ngawuhlala emgaqweni wasePine Town njengoba sengihlala eThekwini ngaqala ukulala emgaqweni ukuba ushoshoba ePine Town cabanga kusakhona abazali uanti lo engikhuluma ngaye engilethela njalo ukudla ekseni hey njalo ukudla suke Nazareth angilethela ukudla aphuthume ezodayisa la ngithi ngiyodayisa khona kuba le ndawo kwakuya anti indawo endala wathi angizomlekelela ngibuye rehab uzongithola indawo nangampela kwasebenzeka le ndawo ngithi mina eyamavest ila phambi komnyango kaJema kwakuya anti ushawe istroke manje ukhona akasakwazi ukukhuluma ngalesa sikhathi kwakufanele impilo yami ishintshe forever emva kwezigameko engaka seyikwehlele nokufa komuntu eboshelwe kuwo yini ucabanga ukuthi manje sekuyisikhathi into engenza ngicabanga ukuthi isikhathi ukuthi uNkulunkulu wathi ekhuluma ngomuntu okhuluma kahle akafiki late akafiki early ufika ngesikhathi sakhe God has never been late he's never early he's always on time okusho ukuthi akufuneki umisunderstand ukuthi sekuyisikhathi akufuneki futhi ubuka ukuthi hayi sengihuzuke kakhulu akufuneki uze uhuzuke khona abahuzuka ngaphezulu kwami kodwa abangalithola ithuba kanje ingakho yabo into engenza ukuthi ngithi isikhathi ingoba siqhamukile esikaNkulunkulu akahleli sike sakusho lokho earlier yeah isiphi esinye isigameko kwayithola ngaphansi kwaso uphethe umphakathi babe ngangishayike la babefuna ukubukisa ngami umhlaba wonke usub 5 yonke ukuthi ubanje mu wenze into wrong yeah bengithathile nje bengithwele behambe bekhuluma ngombhobho ke mina nje ungasekhaya nje sifisa umanana lo nyamazi ngani ngamXhosa babizwa ngomXhosa wedlala ibhola hlala lapha phezulu use usikhotheni kanje izingane ayingafani naye untshontshe uyaqhekeza la ngaphakathi usesiqedile ubanjiwe ensukwini kanje eqhekeza kanje sengitshela ukuthi umphakathi awazi ngaye ngaziwa ngokuthi naye le ndoda ummeli le ngifuna nabantu besizakala beyilalela inkulumo yakho yebo bafo ngiyaphela kunjani ngane yakwethu mfowethu sephinde wavuka ayikho yokuthonga yeah ngikuthinta lapha kunensizwa enginayo ikhala ngokuthi uma wayo waba sengozini yemoto wahlala kwi-wheelchair kodwa akaze ethole ngisho ishumi ngaleyo nto leyo uyakwazi ukuthulekele ezintweni ezinjengalezo othi ngiyambuza ke Gcwabe umama njengoba ulimale nini kuqala akanazo-ke iy'nsuku ey'qondile neminyaka eqondile ngoba noma bengingakakhulumi naye bengicabanga nje ngoba ngisohlelweni ukuthi ngifone mhlawumbe ubuzoba nempendulo engakwazi ukuthi isize nabanye abalalele akonkinga Gcwabe yeah uyabona so uma ukuthi umama walimala uyabona yeah
so i-claim wayifaka kubameli noma direct kwa-RF noma ngazange enzeke ukuthi yabo wayifaka direct kwa Raf noma ayi ukuthi uyena ukunconza uyeza kodwa wayifaka yazini bafo ake ngithi lensizwa ngoba izohamba nge-13 ekhaya ngizothi abakufonele naye uma esiza ukuthi kuhamba kanjani mawuthi udouble ngasebenzeka sivele siqale senze episode umlekelela kuze kufike ekugcineni nokuthi ke Gcwabe akavele adlulise inamba yomuntu okhona esekhaya uyabo njengamanje mina noma ngizokunika inamba kamama straight okay uvela ungithumele ku-WhatsApp Gcwabe uvela unginikeza inamba kamama straight ngoba umama wena ozosho ukuthi kwahamba kanjani then ngibuye ngireport kuwena ukuthi hayi mfowethu kulama kunje uma kunje okay siyabonga kakhulu bhuti wami hayi siyabonga mom yebo uqweqo lommeli lolu olubhizo lihubha abantu abadla imali zabantu luhubha abantu abaclaim imali zabantu bese bebadlela imali zabo hayi le ndoda lesebenza umsebenzi onzima kakhulu noma ngabe yaphuma imali yakho kodwa mayaphuma ingaphelele uyabalanda straight hayi ubalanda fresh kuwest lokhu ngoba uthi uma wakho akaze ethole ngisho yadliwa abantu akazi ngisho ishumi no sizoyisebenza ngicathi kuzomela senze episode ezokwazi ukuthi ibonwe nababukeli be-Mp TV1 ukuze nabo bezokwazi ukuthi besizakale baningi abaningi baningi abantu abaningi uhlelo oluveza olusiza into eyiningi oluqhamukisa into eyiningi inkosi yama-TV i-TV yangampela le futhi isaya kwelinye izinga nathi sikhona uNkulunkulu ngimbekile uNkulunkulu angisizele lama weeks ambalwa noma 3 weeks i-maximum yami u2 weeks ngifuna ukuyikhuculula ngibe ile yanto ngoba kuningi ngifuna ukuthi sikwenze hayi bafu ufike ekhaya siphazamiseke kambe sekukuphi cha ukuthi umphakathi ubebona ubukhombiswa ngami nje sengaziwa njengomuntu obhema drugs yabona nto bathuka ke ngoba isikole ngasi-attacker isikole bengifuna kusona ilanga ngiyoqala nje ukukhuluma ngiqala ukuyeka ama-drugs kwafika sona ngahamba ngokukhuluma ukuthi bengifunda la kanje esikoleni mina bengihanjiswa uprincipal ehambe ngikhombisa ama-class ukuthi bukani le ngane clean kanjani yona le ngane isidla ama-drugs yabo so isifiso sami ukuthi angiqale kusona isikole sami high school ngayokhuluma ngoba ngiyazi ukuthi isikole elokishini esiphethe iy'ngane ezenza into ey'bhedayo kakhulu so ngakhuluma ke nabafundi kanti uNkulunkulu naletheni sokuthi akafuni ukukhuluma ngento ongayazi njengoba ngingenile nje njengoba ngithi mina manje sekuyisikhathi angisho ukuthi esomuntu isikhathi esiqhaniswe uNkulunkulu leso bese ngasiplanini angifuni ukuthi ngisiyekelele ngithi hayi mina sisiyeze sikaNkulunkulu angisebenzise sona lezi ngoba mhlawumbe ngeke ngisasithole esinye yebafu i-environment ingane ekhulela kuyona noma umphakathi ekhulela kuwona ngabe unesandla yini ekuthenini izingane ziphathe budedengu esikoleni noma iqubuke esikoleni into yongayiphathi kahle ziphumele emphakathini angazi noma yenza isense lento kunengane ezalelwa emlazi kunengane ezalelwa kamasho izalelwa phambi kwerazo engasebenzi edume ngokubamba inkunzi ehamba ngemoto yazi ukuthi iyanquma yenza ubugebengu ivunyiwe lokishini kungenzeka yini umphakathi ngaphandle esikoleni iwona o-influencer izingane eziseyikoleni ingane isuka nalento elokishini iyongena nayo esikoleni ngaphakathi noma lento iqubuka khona ezikoleni umuntu akhule nayo ngaphandle eyileyo nto esikoleni ke manje usuke siyofunda sifika nayo sisuka nayo emalokishini ey'ndaweni la sihlala khona njengoba sesikoleni siyoyipractice lempilo yabo bengekho bona esikade siyibuka siyipractice sesisodwa ngithi siyachumelana usuzokwazi wena ngikhombisa eyobhutwa ngakini ngizokukhombisa yabhutwa ngasekhaya ihlangana kahle kahle mase sihlangene sodwa kodwa siyayibuka so i-environment iyona enomthelela ekutheni isizwe sidunguzela ngoba kuyona le environment ehlala kuyona badayisa khona ama-drugs babhema khona ama-drugs so yazi siyayithenga siyoyidlela esikoleni le ngoba ngesikwazi ukuyidla ngasekhaya
So esikoleni indawo esihlangana kuyona siyokwenza zonke lezi so practice kahle kahle inkinga kumele iqale ilungiswe emalokishini uma kunomuntu odayisa idakamizwa athembe same ngoba manje iziningi ingane izokhula ezizokonakala ezizobuka lempilo into efanele iqale athekwe ilabantu basemalokishini right amahle abenza izinto abadayisa zona lezi dakamizwa lezi angazi ukuthi ngeke ngisho basuza kodwa kudilwe nabo kuqala ngoba siyayithenga siyoyidlela esikoleni phela siyofunda kunomfana wathi mina bengidayisela ubaba iwonga esikoleni okusho ukuthi ekhaya siphila ngewonga sidayisa yona sengiyidayisa nasesikoleni uyabona into ukuthi kufe ifamily yonke ke easy ubulala abanye abantu manje isiyoqedela nabanye abantu esikoleni kuthini ngomphakathi lento yenzayo ukuthi ipraise abantu abayizigangi ipraise abantu abadayisa idakamizwa umuntu nje odayisa idakamizwa bahamba ngeemoto ezinkulu bayagadwa umphakathi uyabapraise ungathini emphakathini onjani ngingathi mina ubabambe lalento le yokuthi umphakathi bayawazi bona njengoba bedayisa ama drugs bayawazi umphakathi udingani kunomuntu engimazi odayisa ama drugs mina ogadwayo kodwa njalo ngolesihlanu upha umphakathi izinkwa uthengela ngale mali okusho ukuthi uyablindwa umphakathi ukuze baqhubeke nalezi impilo zabo abapha amagrosa njalo ngolesihlanu abapha ukudla ukuze mekuqhamuka into ecomplain ukuthi lo muntu udayisa ama drugs kuthiwa hayibongeke umuntu osipha sokondle ubama sekubosha lo muntu okusho ukuthi bane mindset yokuthi bablind umphakathi qala ngoba bayazi ukuthi wona umphakathi uzolwa ukuthi lo muntu sokondle ubama seboshwa manje lento yonakele kakhulu ekutheni babambe ngisho umphakathi ogogo bethu abadala bondliwa yena lo muntu kodwa udayisa ama drugs uyangondla kusasa kodwa namhlanje ingane yami uyidayisele ngo400 sonke untshontshe kumina yakuthenga kona ama drugs wonke awuboni ukuthi le mali ongithengela ngampuphi imali yale ngane yami entshontshe imali yami le ifika yantshontsha ngayizona imali yami wena kusasa uzongithengela impuphu leyo mindset abayiboni ukuthi kahle nangu umuntu okhile imkhuba ukuthenga le mali esingakena ngama drugs uthengela ngayo thina ukudla kahle abantu futhi bacabanga ngezisu manje isekuyindlala abasabuki ukuthi kusasa lengane efayo namhlanje iyona ebingaba ebingasondla la ekhaya ebingaba uthisha wala ekhaya ebesingafundisa ebesingaphumelela leli khaya ngenxa yalo muntu wangaphandle yedwa obulala ifuture wala ekhaya ngoba phela baningi abantu abakhula emphakathini mhlambe iziningi ingane ezalwa emphakathini shuthi wonke umphakathi ufeke ngenxa yalo muntu lo no yazini nge11 asibe neepisode yokuzo ukuthi abantu bebone ukuthi uhambe wafika phi nohambo lakho namhlanje asivale bengifuna for platform ngoba ngiyakuzwa ukuthi unegameke eziningi ezikeza kwehlela kodwa nje manje namhlanje ngoba kuyizi 5 asivale namhlanje sivula ukuthi udayise ngayi12 uyahamba ekhaya ngayi11 mele sokwenza episode bebona abantu ukuthi uqhubha njani engeke ngisho ke mina if kuyenzeka kulungile if akwenzeki kulungile mina ngiyal understand ibusiness sometimes wena indlela wagcina kuyiyona mhlawumbe akusafani naqala sekudingeka amanye ama strategies ukuze ukwazi ukuthi ibusiness yakho ikhule singakwazi singathi siyaqala namhlanje kungasifikisi la sifuna sifike khona ugcina ususaba na ukubuya uze kumina lento abayenzayo ke mina ke angimthanda umuntu othi mayehluleka bese esaba ukubuya kumina ngoba mina ngikholelwa ukuthi izinto zizenzekela ngesikhathi sazo yazi mina empilweni yami ziningi izinto engizamile zahluleka zidlule ngisho 100 kodwa kuzona zonke izinto engeke ngayizama empilweni yami kubili ukuthatha ngeke ngakwenza kwayimpumelelo so ngiy understand indaba yokuzama something yini ufuna ukuvala ngayo namhlanje sesivala engifuna ukuvala ngayo namhlanje sesivala ukuthi engiqale ngakusho uhlelo olusize mina kakhulu first of all lolu hlelo lungisize personally lungisize emzweni yami yokucabanga so ngiyacela
kuNkulunkulu ngenhliziyo yami ukuthi aliqhubele luhlelo njengoba manje sengiplana ukuyoqala mhlambe futhi njoba ngiyoqala ngeke ngize ngihlale khona kodwa ngiyodayisa ke manje ngomhla ka11 bantu basekhaya ngoba ikhona lento engifuna yenzeke esizweni sakithi ngifuna ukubuya nento ephathekayo sengishintshile ngisho indlela ongibuka ngayo sengishintshe kwasana so ngiyacela abantu basekhaya ukuthi nisikhulekise thina sisesemdakamizweni sifuna ukuphuma ngoba ngalokho sizoshare ukuze kusizakala imiphakathi eminingi so ukusizakala lokho ngasiza ngisho ingane zabantu njengamanje ababukelayo mekusizakala mina ngiyazi ukuthi mina akekho umuntu oba nombuzo ongengane yakhe esiqala izinto ongengikwazi ukuphendula njengoba ngisho ukuthi ngofika ngisho kuthiwa uhlala eMlazi masho noma ukuphi uthi Sifriso ngicela ufike la kwami ekhaya nangu ngicela kube umngane nakho sike siba abangani ngoba kune language esiyoyikhuluma thina mhlambe ngalokho uyosizakala hayi mfowethu kuzwakela ugeqa amagula nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi le oyethamele how I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwe-Mp TV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abaseyidakamizweni eyisilanda inhlobonhlobo ezabantu namhlanje kufika lo namhlanje kufika lo namhlanje kufika lo kodwa bonke bayamangaza madoda niyamangaza ehlala emgaqweni silishaka likhala impela sibambonge ezansi isizwe kuyacaca ukuthi silahlekelwe uma ngabe uyaqala ukuba ingcenye yethu siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ukucindezela wakhe ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makhona isiqephu esisiposayo uzothi mawungena ngaphakathi bese kuyitholela isiqephu izokanqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi bese uyitholela isiqephu sangalolo suku bafowethu uhlelo olumalungana ngqo nokuzama ukuqwashisa abantu akukho kudlula lokho siqwashisa abantu and sometimes kuzoba ne-entertainment ngelinye ilanga ayizokuba big entertainment njengoba sazi ukuthi siletha abantu abanama-personalities angafani siletha abantu abangafani so ngalelo langa masikwazi ukuthi sithole nje isibhamu esinjengalesi esidubula namhlanje kusuke kuyinhlahla yohlelo asikuplani ukuletha umuntu ukuthi hayi athi sifune okanje cha sikuplani lokho yayibona loo nto leso simbona sesihleli nami ngimbona kanye nani sengihleli naye thawu sese sabamba ufisho omkhulu namhlanje ngakho-ke bafowethu siyabonga indlela eneseka ngayo uhlelo luyakhula ngendlela eyisimanga and uhlelo indlela elikhulayo ngayo manje luyayicacisa ukuthi abantu bayaleseka and abantu bayalithanda uhlelo ingakho kwesinye isikhathi ngiyaye ngithatha imbono yabo abantu kube yiyona engisebenzela phe kwabo ukuze uhlelo lukhule lube yilento abantu abayifunayo nangakho-ke igama lami nguprofessor Ngokumzala ngidabuka le kwanongoma amadoda esigodini sakabheka umthetho ehlala Nkosi ngasohlangothini lakamandlakazi ngakho-ke mina ngoba ungizwa ngikhuluma nje sengcenga